ke kuvele ini mhlambe kumuntu psychologically okuye kube into ebonakalayo ukuthi ngathi inkinga abhekene nazo ayithinti lokhu kubonayo kuphela kuthinta nje into engabonwayo. Okay, yabona nje oqala nje sesithi emotional instability. Shothi ngokwemizwa umuntu ongekho stable. Ukuthi mhlambe una sadness, umuntu ohlezi nje sad. Mawuthela nje indaba futhi uhlezi unokwadi, indaba uhlezi usel, indaba uhlezi uphathekayo. Uma uthoyalandela yabona ukuthi hayi man lo muntu lona ikhona into emhluphayo kodwa moyilandelela umsuka wayo uyabona ukuthi ihlanganise psychology ihlanganise futhi nemoya. Then ke obviously kuba ngena ke intense anxiety. Uthola ukuthi umuntu uhleze ethukile, uhleze nje engahlalisekile kahle, uhleze ejulukile, uhleze iphume ngena, akakhiya umnyaka phela azocheck ukuthi ukhekile, alahle izinto, alahle imali. Yabona nje umuntu ohleze ephanika nje nama panic attacks. Nama mood swings uyahleka, uyajabula. At the same time usuyakhala bathi usukatile, usuphathe kabi. Yabona nje uhleze wena unhlizwe encane. Usudiniwe kade manje kade ukuhleka usudiniwe futhi. Usune anger futhi. Umuntu une anger enkulu. Le ubona ukuthi anger futhi umuntu akadinwa kanje. Bese bakhona futhi okunye okucognitive nomhlanje okusemcabangeni wakhe, indlela acabanga ngayo. Ucabanga into eningi isikhathi esodwa. So lo muntu la kade mhlawumbe une confusion. Hleze confused. Every day uhlezi confused. Omunye ke uthola ukuthi akwazi uconcentrate, akwazi ukwenza into ayiqede. Izinto ishiya phakathi. Nokuthi mhlawumbe uhlezi nje ecabanga ukufa, ukuthi nje manje umuntu usazofa, indaba ngavele ngife. Yabona nje umuntu uhlezi ecabanga ukufa, uthi afela indaba uhlezi ukhuluma ngokufa wona njalo. Omnye mhlawumbe athi ifithi ngathi ngiyahlanya, ngathi I'm losing my mind. So ama cognitive errors lawo noma mhlawumbe ama cognitive disturbances lawo ahlangene nendlela ocabanga ngayo. Akhona ke no behavior yakhe okwasekhaya ukuthi wena mhlambe ekhaya awusaparticipate ekhaya. Awusahlala ekhaya wena uhlezi ungekho, uhlezi ublame abantu basekhaya ukuthi abakufuni bakuthakatha yonke leyo. Kodwa izinto ezibonayo ukuthi izinto ezipsychological umuntu udinga usizo.